Cha bazalwane, ngizofakaza ukuthi into uNkulunkulu ayishilo ezwini lakho ukushilo. Akunandaba ukuthi kufika kanjani empilweni yami. Akunandaba futhi nokuthi isikhathi sesishintshe kanjani emhlabeni. Kodwa lokhu uNkulunkulu akushilo ezwini lakhe kumile, akujike, akuguquki. Lokhu bazalwane ngikwazi ngami nangempilo ebengiyiphila before. Ngangizitshela ukuthi ukuba gay, ukuba isitabane kuyinto uNkulunkulu ayengidale ngiyikho. Futhi wayengekho umuntu wayezongitshela makuza ngakuleyo nto leyo. Indlela engangiyifake ngayo engqondweni yami ukuthi bengazalwa nginjena. Futhi nasekhaya bayazi ukuthi ngikhule nginjena, noma ngathiwa